Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge kakhulu umusa nothando enithe nawenza ngokubuka la mavidiyo lawa. Ngibonge nje nabantu abangifonelayo, cha bebonge impela ukuthi hhayi lezi nduku ziyabasiza kakhulu. Engithanda ukusho-ke namhlanje ukuthi abantu abaningi baye bangibuza ukuthi ngabe umuthi ngiyakwazi yini ukuwuhlanganisa bese nginikeza umuntu usuhlanganisiwe. Yebo, ngiyakwenza lokho, ngiyakwazi ukuwuhlanganisa umuthi bese kuba ukuthi wena uzowulanda noma kube ukuthi ngiyakuposela wona, ngaba uPep noma u-courier guy. Uma usuke nje ungithinte ku-WhatsApp okanye ungifonelile, ngoba uma ungifonelile kwenzeka ungangitholi, kodwa uma ngishayela i-voice note ku-WhatsApp uyothi noma kungathiwa sekuyisebusuku sengihlezi phansi ngikwazi ukuthi ngikuphendule. Kodwa ngale kwaloko nginiphathele futhi enye induku yezitha namhlanje, nayo enamandla kakhulu. Le nduku nje uyisebenzisa iy'nsuku ey'ntathu, uyisebenzisa 3 days le nduku. Lo muthi lo kade ufutha ngawo awugezi ngawo. Le nduku le isisiza abantu abaningi abaxakwe izitha. Le nduku le ime kanje, awuthole lo muthi lo abathi umgogo wenhlanya, bese ungitholela umhlakazanhlansi, ungitholele ikhathazo, uthole umathithibala, uthole lo muthi obizwa ukuthi isiphephetho, uthole lo muthi okuthiwa isibhaha, uthole lo muthi ekuthiwa umthunyelelwa, uthole lo muthi ekuthiwa umathunzi ezintaba, uthole uphindamshaye okanye impindamshaye, uthole iphinde emuva, ungitholele ilabatheka, ungitholele lo muthi obizwa ngokuthi isizukulwane. Into ozoyenza-ke okumele uyiqaphele ukuthi lo muthi uthenge, ngabe uthenga kuphi noma kuphi la ozowuthenga khona. AbaseThekwini bajwayele ukuthenga emakethe laphaya. Uma uthenga uqulele khona, ngenxa yokuthi lo muthi obizwa ngokuthi isizukulwane awungeni ekhaya. Ungena ngoba naku usuhlangene neminye imithi. Into ekumele uyenze-ke wena ukuze ugweme ukuthi ungangeni nesizukulwane esinjengoba sinjalo, ungafiki la makhambi lawa uwathenge eThekwini ngokuhlukahlukana kwawo, okanye lapha eFaradays, okanye kephi nendawo emona kuphi, bese ubuya nawo la makhambi engakahlanganiswa. Vane nje uwathenge la makhambi ngokuhlukahlukana kwawo bese uwajikijela esigqulweni. Ungasho ukuthi abakuboleka isigqulo uma kuwukuthi mhlawumbe ubona ukuthi bazokubiza uma ngabe bekugqulela bona ukuthi hhayi ake ningiboleke isigqulo la, khonto engifuna ukuyigqula, okanye nakhu umuthi wami engifuna ukuwugqula. Ugqule umuthi wakho usefe kanjalo, ugoduke nawe uye nawe ekhaya. Noma ucele bona-ke bakugqulele futhi, ababizi iy'mali ey'nkulu kakhulu nje, kuba o-30 rand, 40 rand kanjalo 50, 60. Kuya nokuthi nje uthole muphi umuntu okanjani, obiza kanjani. Into ozoyenza nanku-ke lo muthi manje usowuhlanganisile-ke wonke manje. Ngifuna wenze kanjena-ke manje, ulalelisise kahle-ke manje. Angithi lo muthi lo usuwuhlanganisile wonke, sekumele-ke uthole manje ivimbela kancane. Uyalibona ivimbela leli bovu elamafutha engathi uvaselina, uhlanganise lo muthi kancane nevimbela, uthi ukunyakazisa nje uhlanganise nevimbela. Ngithi ucoyisisile vele, uma ngithi ucoyisisile angithi uwenze waba fine esigqulweni lesikhathi uwugqula. Thatha lo muthi-ke, lo muthi lo ufutha ngawo nje kuphela, awuphalazi ngawo, ufutha ngawo. Uma ufutha ngalo muthi uthatha nje ufake iphakethe ley'naliti phakathi, noma ungathenga nje ipaki yey'naliti, bathi ama-needles ngesiLungu. Une-pack nje yawo ama-needles okanye iy'naliti. Uyayithatha uyifaka, ngabe indishi, ibhakede yini le okuyiyona ofutha ngayo, noma ibhodwe noma yini, la kubila khona lo muthi nje lesikhathi uzothi umbozile la, ufakile emthini lezi naliti lezi, usuyamemeza-ke manje ubebeza ukuthi zonke izitha zami azife zonke izitha zami, ngithi izitha zami zonke azife zonke, agwazwane zondane zodwa. Bese uma uqeda lapho-ke awusagezi ngawo lo muthi lo ufakwe iy'naliti. Uthatha iy'naliti zakho lezi uyayikhipha uyibeka eceleni, ngoba usazoyisebenzisa ngithi until day 3 kuze kuphele iy'nsuku ey'ntathu. Ufuthile uthatha iy'naliti lezi obukade uyifake kulo muthi uyibeke eceleni, uyibeke nje kanjalo kuleyo ndawo kade ugqumela kuyona. Ungayibeka noma kuphi akunankinga. Bese-ke uchitha umuthi ngaphandle okanye emnyango okanye edreyinini. Uma ukhuluma nalo muthi, khuluma nalo muthi-ke thetha phela, thetha. Amaxhosa-ke ukuthetha ukukhuluma, kodwa ngisho ukuthi-ke ibe ngathi udiniwe. Nakhona ngisasho enye into ngokwesiXhosa, kodwa ibe ngathi u-angry nje, ngathi impela unolaka, uyalwa, ngathi uyalwa. Thetha impela izitha zami, makhona ozaziyo ngamagama wayibiza nazo ukuthi hhayi ufuna zife jikelane zodwa, igwazane, ibulalane, idubulane, kuye le nale.
Mawuqeda ukwenza loko, nangosuku lwesibili uphinde wenze okufanayo, ufake zona inaliti lezi, wenze njengoba kade ngishilo. Ngosuku lwesithathu wenze okufanayo futhi. Lo muthi-ke lo kade ugquma ngawo ngosuku lwesithathu, usuyawuthatha-ke wona, umgodi ngaphandle okanye endaweni nje esesigangeni okanye engaphandle nje kude. Ufike umgodi khona. Lo muthi lo uzowuthatha nje uthele esitsheni uhambe usuyowuchitha manje laphaya ngaphandle. Ufike uchithe ngaphandle kanjalo ney'naliti lezo kulowo mgodi lo. Ufike uchithe kulo mgodi lo, usuyakhuluma. Ngithi kade vele ujuluka la kade ufutha, wajulukela kuyona lento le ojululela kuyona okanye ngabe indishi noma yini lo kade ufutha ngayo. Bese uyochitha lapha lento ihamba nomjuluko wakho, usuyochitha lapho uphinde uyakhuluma ukuthi ngigcoba zonke izitha zami. Bonke abantu abangizondayo ngithi ngiyabangcwaba namhlanje, ngithi abafe bonke. Ungabancengi, ukhulume nabo uthi ngithi abafe bonke, ungakusabi ukukhuluma lelo gama, uthi ngithi abafe bonke ngoba nami bafuna ukungibona ngifile, ngithi abafe bonke konke abakujijela kumina, ngithi akubuyele kubona, sekuphindwe kaningi. Uma uqeda lapho-ke usuyawugqiba lo mgodi, usuyafulathela, uhamba nje usabheka emuva, uyagoduka ubuyele ekhaya. Iyona-ke le nduku engimiphathele yona namhlanje, cha inamandla impela ekugadleni izitha okanye ekulweni nezitha, ezokusiza kakhulu wena muntu onezitha okanye wena muntu oxakwe izitha. Izokulekelela kakhulu le nduku ngoba izokwenza ukuthi izitha zakho zixabane zodwa, zilwe zodwa yonke indawo. Into okumele uyenze-ke manje, into engingayisho njengamanje ukuthi kulaba abafuna ama-bank details ngiyawafaka la ku-YouTube ngoba angikakabi nawo u-TikTok njengamanje, kodwa-ke basazongenzela abantwana. Ngiyawafaka la ku-YouTube, uyakwazi ukuthi la ku-YouTube uwathole, kodwa uma ungi-WhatsApp-ile futhi kuyona le namba le engisuke ngiyifakile la, uyakwazi futhi ukuthi ngikunikeze wona uma kuwukuthi khona okudingayo. Ngaba ukuthi khona okudingayo noma mhlawumbe ufuna ukuyibongela nje ngaleyo ndlela oyibongela ngayo ngoba khona abanye abake benze kanjalo, kodwa futhi usuke ungaphoqeki ukuthi wenze lokho ngoba lokho ngisuke ngikwenza kusuka ngaphakathi kumina ngothando lokuthi nje ngisiza abantu okanye ngilekelela abantu ukuthi bangagcini bedlala abantu abazinyanga. Ngiyabonga nje kakhulu umusa nothando ekuthenini lokho ngiqalile ukukhipha le mithi kule channel. Cha, abantu ngiyayibona impela inkulu i-support, basaphotha kakhulu abantu, ongangokuba mihla namalanga ngihlezi ngithola iy'ngcingo abantu bebonga lokuya nolokuya, bebonga. Ngelinye ilanga-ke ngizoke ngibe nolunye uhlelo nje oluseceleni ngoba kukhona eminye imithi engiyaye ngibe nayo ukunqikaza noma kuthiwa abadala bavumile kodwa ayi ngiyibambe ngithi hayi cha, ngeke ngikwazi ukuyikhipha le mithi. Ngizokwenzela nje isibonelo, ukhona umuthi omunye owuvutha engikwaziyo okwazi ukuwuthumela esitheni sakho ukuthi kufanele kuvuke umlilo, kodwa manje lo muthi unzima ukuthi ngiwukhiphe. Ikhona eminye imithi ejulile ekunzima ukuthi ngiyikhiphe la. Engisholo ukuthi-ke kunehlelo olunye engisalicabanga okanye engisalihlelayo, ngisafuna indlela yokuthi ngizolenza kanjani. Uhlelo-ke lolo engizobe ngibheke kakhulu ukuthi kuba abantu ababalaphi kakhulu abazobe bekulolo hlelo, kodwa-ke ngisazobuye ngikuchaze kahle lokhu uma sekuhleleke kahle nami sekuyinto esengiyicabange kahle yaze yahleleka ngendlela ekuyiyona. Ngiyabonga nje kakhulu, ngicela ukuthi niphumelele kona konke enikufisayo. uNkulunkulu anibusise, amen.